Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-16 June. Hhayi-ke guys, uShobane-ke emva kokuthi-ke atshele uma wakhe uMetron noThando ukuthi yena benozethu bayashada, ugijimile-ke wale kohlongwane uhambisa umlayezo ofanayo benaye uZethu. UZethu-ke bekumele kube uyena umane nje abhrekhe iy'ndaba-ke emndenini. Bafica bonke begcwele, kukhona ngisho ilungu elishashayo emndenini uSiphamandla osanda ukuthola phela ukuthi uyise wakhe ngungaraje. Guys, umane nje wathi sanibonani ekhaya, bathi Shobane, like bexakeka ukuthi ufunani laphaya kohlongwane kade agcina kangaka ukufika khona. Hhayi, washo ukuthi sinezindaba la ifuna ukuthi sinitshele zona. Hhayi, wonke umuntu wathi cwaka. Wathi uShobane usanda kungicela ukuthi-ke angimshade nami ngavuma. Like uyabona nje indlela uZethu asheshise ngayo ukulishaya leli sentence, ububona ukuthi beshawa amahloni, kodwa-ke kumele vele alishilo. Ayi, umane wahleka ubaba uSilongwane guys, wathi hey bona imhlola bo, hhayi ngwanekwane-ke le. Wathi yebo baba, kuyiqiniso. Wathi weZethu, yabona-ke le nto uzositshela yona la amanyala-ke uyahlolela nje vele wena. Wathi njani, usukhohliwe wena uthi unkosikazi womuntu wena, he? Wathi baba, uyazi nje nawe ukuthi mina noShobane sisuka kude kangakanani. Manje nje ngiyabona ukuthi kahle kahle vele njengoba siloke sibuyelana nje kusho kona ukuthi vele kudaliwe ukuthi sibe ndawonye. Wathi weZethu wena, kahle kahle nina nilinga amadlozi nina, nithakathini amadlozini? Wathi cha baba, asilingi muntu. Yabona-ke angifuni ngisho ukuyizwa-ke le, yabo le angifuni ukuyizwa. Wasuka wahamba guys ubaba uHlongwane waye ekamereni, wasaluma kaZethu athi awu cha, yabona-ke lokhu sengibambe ngenzansi-ke angisazi-ke, phuma kumina, phuma moya omubi. Hey guys, uthe esaxesha umoya omubi kanjalo nje wabe phuma ubaba uHlongwane ekamereni. Uphuma nje guys nesaqwayi, uthi uzomqeda umnisi amqeda muthinya. Umane wahayiza uZethu esasibona isiqwayi siphethwe uyise, wathi awu baba, siyaxolisa bandla, siyaxolisa, ehlisa umoya Ngwane, hawu ngiyacela Ngwane. Guys, uShobane besesecashe ngale kwama wakhona laphaya kaHlongwane, esebona kahle ukuthi hey uzolitheza libe bomvu, agqeme ingozi engeqhwantwala-ke ubaba uHlongwane. Usekhathele manje ukuthi adlanjalaze emzini wakhe. uZethu umane wathi hamba Shobane, phuma Shobane, phuma shesha. Waphuma ngampela-ke guys uShobane esephuma ngesamagondwane. Hhayi-ke semva kwesikhashana-ke bahlangana futhi ndawonye benoZethu. Kubonakala nje ukuthi bobabili hhayi cha I'm sorry. Kona kuhle ukuthi-ke bazoshada kodwa baningi abantu abaphuka iy'nhliziyo-ke in the process. Ushilo-ke uZethu ukuthi yabona nje akudluli indlela nje ebekade mbuka ngayo uThando ukuthi umntshontshelwe indoda. Hayi, akuvumi ukuthi idlule yona. I-relationship yabo ibikade eli kakhulu like ibisa 1 month old, kodwa it felt very bad kuyena-ke uZethu ukuthi-ke sengathi umphuca iqathe emlonyeni. Guys, wathi-ke uShobane abayikhiphe bethi kushawa umoya kancane, bethi ukuqeqa umqondo ngoba impela usuku namhlanje lube nzima kakhulu. Bahamba-ke guys. Hey, nango-ke uMankwanyana naye ngithi zemnetha lapha emzini wakhe indoda yemkhulumisa, hambile-ke waya-ke kuNesithando eyoxolisa phela ngokuthi akabanga supportive ngesikhathi-ke uThando ezokhala kuyena ngendaba kaShobane. Guys, uthe efika nje khona ethi mngani ngixolisa bandla, akumele ngikulalele, ngiyasizwa isitori sakho sasibuhlungu ukuthi nami ngangibhekene notiya lwami lalapha endlini, bengicela ungixolele. Hey Nesithando amana uthi nje jab waqhubeka nomsebenzi, wathi ngibhizi. Wathi ngicela bandla, cela nje ungixolele, uma ngixolelile-ke bekwanele. Wathi uyazi ngiyabona ukuthi bungakezwa ukuthi-ke uZethu-ke benoShobane ba-engaged, bazoshada ngekudala. Hhayi uMankwanyana wamane wakhipha amehlo kakhulu wathi yabo nje like ethuka ukuthi njani manje ngoba phela lo muntu lo bekade manje nje embangisa kumyeni wakhe, manje siyashada noShobane. Wathi ya, wathi hawu ngixolisa bandla mngani. Wathi khululeka, yazi kodwa mngani into ebuhlungu kakhulu ukuthi yazi labantu ngisebenza nabo manje, noma ngingazama ukuyibamba kangakanani ukuthi le nto ingizwisa ubuhlungu, yazi ngaphakathi ngiyaphuka mngani, ngoba ngizobe ngibabuka zonke iy'nsuku labantu beloke bethandana lapha phambi kwami emsebenzini, kodwa-ke angazi ngampela ngizomisa kanjani. Hhayi, wamnikeza ihagi guys-ke uMankwanyana, kodwa uMankwanyana kubonakala ebusweni ukuthi ugcwele injabulo girl, uyasho ukuthi finally indoda yami sekuzobe yami ngedwa. uMankwanyana-ke bekade nje
Esengasakwazi ukulinda ukuthi ahlale isikhathi eside laphaya okuhambeni eklinikhi, bese efuna ukuya endlini ayoxoxela phela uSiso lezi ndaba ukuthi uZethu akasekho, she's gone. Uthe mefika nje endlini wathi yazi phela baba ngisanda ukuthola la kunesithando ukuthi uZethu uyashada. Wathi ini? Wathi uZethu ushada noShobane. Wathi hawu lelo kati laserenki liqamba amanga. Wathi hayibo baba uqinisile ushilo ukuthi like nje uZethu ufake ngisho indandatho impela igcwele umuno. Wathi hayi yikho leyo nto. uZethu nje asoze ayenza leyo nto. Phela uZethu akasiyona inunu, akayona inunu uZethu. Ungathi uma ufuna ukukhuluma kabomunye lokhu ukukhuluma kabomunye ngale ndlela okukhuluma ngayo. uZethu angamane ashade, imina indodakazi yethu, imina umyeni wakhe. Angithi ngithina futhi akayindawo uZethu owami. Etshela uMankwanyana-ke umane nje wahlala phansi wadabukisa, kanti he ukhona omunye usazongena endlini azoyikhonfirma lezi ndaba. Fika uNomalanga-ke guys, okumngani phela kaNomfundo. Nomfundo siyazi vele ukuthi wakaHlongwane. Wamtshela-ke umngani wakho uNomalanga ukuthi lalela uZethu dadewethu usezoshada noShobane. uNomalanga wayethatha indaba kwayisa laphaya kokubheka. Utshele-ke uSifiso noMankwanyana ukuthi hey Nomfundo ungitshelile ukuthi uZethu uyashada, ushada noShobane. Wathi angizwanga sisi, kubuze hey guys uSifiso. Wathi lalela yazi bhuti uZethu kuthiwa ugqoke indandatho igcwele umuno. Wathi uhlale phansi ungitshele kahle lesi story sakho angikuzwa kahle. Wathi njengoba nginitshela nje ilapho uMankwanyana beseloke emoyizela ngathi ikati libona ucheese guys. Eloke eshilo nje uNomalanga wathi ngampela iqiniso ngizwe mina ngomngane wami uNomfundo udadewabo kaZethu hayi impela bayashada. Hayibo guys uSifiso hlulekile ukuzibamba ubhuti wafutheka wayophuma ngomnyango wayale okuhambeni eklinikhi. Uthe mefika khona wafica uNesithando wathi ya wena kati laserenki uphi uZethu benoShobane baphi? Wathi angibazi. Wamane wabona ukuthi ukubuza uthatha it's too late wabe ngena guys office to office lapha eklinikhi. Wathi wena Zethu Shobane weZethu Shobane. Ebabheka guys kumbi to kumbi lapha bekho vele bebethe bayikhipha bosha umoya ngoba ikhanda labo liyaduma. Guys uthe methu ngala nangu uMetron. Metron athi ye wena kubheka ufunani la? Cabanga ukuthi iseshibhini lapha yakashwabi isendaweni yokusebenzela lena. Ma-security mkhipheni lo muntu. Wamane wathi yini nabontshingelane ngiyekeni mani ngiyekeni blazi mkhulu ngomzimba uSifiso. Ama-security nje abethe ambamba la ey'ngalweni kushibilike nje guys iy'ngalo zinkulu. Hayibo bamdonsa bamkhipha ngomnyango. Uthe sebemkhiphe ngomnyango guys wabephuma guys uSifiso wayaleka oHlongwane eyobheka uZethu khona. Wangena khona wafica ubaba wekhaya nomama wekhaya. Wathi iphi indodakazi yenu? Bathi uZethu akekho la. Athi kahle kahle nina yini le indodakazi yenu eyenzayo? He ihamba kanjani ithi yoshada nenye indoda ngikhona mina ishade nami? Wamane wathi umakaZethu konke lokhu kwenziwe wena mkhonyana. Wena uhlulekile ukuvikela indodakazi yethu angithi kula mthakashana wonkosikazi wakho. Ukuba ukwazile ukumvikela uZethu ngaba sikho la sikhona namhlanje. Umuntu okumele ayisole la wena, hayi ukuthi wena usole thina. Sezwana ukuthi sithini kwena? Phuma uphele la koHlongwane. Guys uSifiso waphuma futhi enyobozela. La ngena khona uSifiso uyaxoshwa, la ngena khona uSifiso uyaxoshwa. Usenguxoshwayo guys uSifiso ebe nomuzi wakhe. Yabona le nhliziyo guys lehalayo efuna yonke into emhlabeni guys kwesinye isikhathi yona izosibulala. Inhliziyo ehalayo kahle kahle igcina isiqumba phansi yona ngoba uSifiso ubehleli kamnandi kabi enoMankwanyana yedwa guys ubengena stress. Ubeye emsebenzini abuye ekhaya afica ukudla kumlindile, nkosikazi umlindile, bekune freedom. Yabo manje uhambe ngena emzini abantu la ngena khona bamphebeza guys, bamphebeza. Le mpilo le guys yonke nje ize kuyena ngenxa yokuthi uthande enye intombazane enonkosikazi. But anyway asijudge umuntu. Listen, we do not judge guys. Okuwesi kunako konke ukuthi ubaba uHlongwane noma uMhlongwane sebevumelene ukuthi lalela omakhelwane vele bazokhuluma ukuthi uZethu ugxume kwenye indoda waya kwenye indoda. Kodwa masikhuluma amaqiniso uZethu kade athanda uShobane. Baqale bajahana labantwana besafunda isikole futhi bobabili bebenephupho elilodwa lokuba udokotela. Kahle kahle vele uZethu imande icabanga kahle. Ukhethe kahle ke manje uZethu. Abamane bekhuluma omakhelwane kodwa lezi ingane ezifanelene bavumelana impela abazali bathi lapho basho nje vele iy'nkomo zikaSifiso igcwile isisu guys bayidlile. Hayibo guys kwakuyibona guys ababembeswa lapha ngey'ngubo nangamaphinifa nangamaduku. Hayibo guys uSifiso kufanele ukuhlanya ngekhanda. Angikaze ngibone umuntu wesilisa egqemeka ingozi engaka mina
engeqiwa ntwala, hhayi mina ngiyaqala ngqa. But anyway, aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama